Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with Macele. Sichubeka nayo incwadi yethu kaMatikuletsheni uBhuku laManqwe sisenkundleni yesibili isigcawu sesibili lapha ku-page 35. Ifundeka kanje. Kusemzini wakwaMathonsi, uSokhaya uziphumulele nje elawunji ulokhu ebuka iwashi lapha esihlakeni. Phela ulindele uThamsanqa njengesivumelwane sabo. Emva ezwe ukungqongqoza emnyango aphume ayovula. Mathonsi ngokwethuka, "Mamo, nansi imhlola webantu. Nguwe futhi lona mfana uzochwensana namuhla?" Usawubambile umnyango, kepha uNkululeko usami ngaphandle. Nkululeko, cha, kangizile ukuzochwensa baba. Bengicela nje ungivumele ngoba kukhulu engiza nakho. Enxenxa uMathonsi ukuthi amvulele umnyango. uMathonsi, intukuthele ibuye ngamandla. Abone kahle ukuthi uma lo mfana eke wabheda njengakuqala uyomudla luhlaza. Abuye akhumbule ukuthi kufanele le nkomazi ayisenye iludedele lonke ubisi. Kungcono ngoba noThamsanqa usendleleni manje. Adede emnyango ukuze uNkululeko angene. Ngena, ushaye ngezinqamulelayo ungangichitheli isikhathi. Nkululeko, esehlezi phansi kusofa. Ngiyabonga baba. Ukugcina kwami kulo muzi ngathembisa ukuthi ngiyabuya. Sengibuyile-ke njengesithembiso engasenza. Namuhla ngiphethe ubufakazi balokho engashiya ngikubekile phambili. Athule abuke uMathonsi olokhu emgqolozele ngamehlo asebomvu tebhu. uMathonsi, mameshana, yimihlola yini lena? Ulokhu usayibhedlile le ndaba yakho mfanandini. Namuhla uthi uphethe ubufakazi. Yibuphi-ke ubufakazi lobo? Khuluma usheshe ngingaze ngikwenze isilo sengubo khona manje. Nkululeko, akhiphe ipheshana esikhwameni sebhantshi. Nabu-ke ubufakazi engikhuluma ngabo baba uMathonsi. Mathonsi ememeza, "Wemamhlongo, sondela ngapha mkami isingene futhi. Namuhla kayihlomile kukhala ihlanga." Mamhlongo engena elawunji ethola uNkululeko ehlezi kusofa, ambuke ngeso elinjonjo. NoNkululeko abone ukuthi lihlomile. "Kwenze njani namuhla baba?" Mathonsi emnikeza ipheshana, "Funda lapha mntanami." Mamhlongo ebukisisa leli pheshana aliphethe. "Yini yona lena? Hawu webantu, ngibonani ngamehlo ami? Yincwadi yomshado lena baba." Mathonsi emangele, ngakuzwa ubabaza. Ngikubizele ukuthi uzofunda le ncwadi, hhayi lokhu osukukhuluma wena. Mamhlongo, "Hawu, kodwa ngasho baba ukuthi lo nkosikazi wakwaMakhunga uchakijana. Kukhulu asigodlele khona, enikina ikhanda eyohlala eduze komnyeni wakhe. Baba, yincwadi yomshado lena. Ngempela unelungelo lo mfana ukuzofuna umkakhe ngoba phela nabo ubufakazi obuqanda ikhanda." uMathonsi, "Mamhlongo, noma ngingayile esikoleni futhi ngiphuma ezindaweni ezisemakhaya, kodwa ukhumbule ukuthi kuseGoli lapha. Bakhona ochakijana abalala bengalele befuna indlela yokuziphilisa ngegazi labanye abantu. Wazi ngani ukuthi lo mfana akalithengile leli phepha lomshado? Wazi ngani ukuthi kukhona imfihlo ayaziyo ngenkosikazi kaThamsanqa afuna ukusebenzisa ithuba elinjengaleli ukuthola imali? Ungakhohlwa ukuthi umakoti usebenza ebhange esidlekeni semali efunwa umuntu wonke. Ubhedu lubangwayo phela. Alithathe alibukisise naye engathi kukhona amehlo akucoshayo kanti lutho ubona izivemvane nje." Nkululeko ahleke kancane emangaliswa ubuchopho obuklasile balo muntu okade embukela phansi. Kungamthusi kodwa ngoba ufihle induku emqubeni. "Ngeke ngisukele amanga baba nawe mama. Kuningi okusazonethusa ngalolu daba." Mamhlongo, "Kubuye akuzwe izolo. Khuluma iqiniso wemfana. Udingani ngempela kulo mndeni ngoba uyasibona ukuthi
Sikhala singashayiwe, siyazihluphekela, kasinayo nemali esingakunika yona. Nkululeko ehlise umoya. Ngize ngalo udaba engaluchaza ngosuku ngafika kulo muzi. Kusenjalo aphuthaze esikhwameni sebhuluke akhiphe isithombe esidala esisikwe ephephandabeni eliphuma kanye ngesonto, ifa lamehlo, asinike uMathonsi. Kuyiqiniso lelo baba. Ngingesuke nje ngihubhuze aluhlaza cwe. Nabu obunye ubufakazi balolu daba engize ngalo. Mathonsi. Ngiyakweshwama-ke lokhu. Mehlo ami kawungikhohlisi kodwa. Akhiphe izibuko ecikica amehlo aphinde azibuyisele futhi. Ajuluke amanzi abe manzi nte lapho ebona umakoti wakwakhe eqabulana nenye indoda kungeyona indodana yakhe. Asibukisise. Nguye nezinqotho uNkululeko. Usuku lomshado. Kusesontweni. Nangu nomfundiso owabahlanganisayo emi eduze kuvele elemhlathi. Athathe leli pheshana alitshinge laphaya kuMamhlongo. Awungincinze indlebe mfana, kwenzekani? Esho ebuyela phansi ethatha izandla zombili ezibeka phezu kwamadolo. Nkululeko. Egqolozele uMathonsi ngqo emehlweni. UPhindisiwe baba uhambe eminyakeni emihlanu eyadlula. Wahamba sicabene akazange esabuya emzini wethu. Mathonsi. Mfana, ungitshela ukuthi umkakho wahamba eminyakeni emihlanu eyadlula? Yiziphi izaba owazenza ukuthi umlandele kwabo? Yimihlola yini yona le? Nkululeko. Ngumoya ophansi. Nganginethemba ukuthi umsinga uyobohla. Ngabheka emnyango ngaze ngaphuma amehlo kanti ngilinde umnyama ongenafu. Ngithe sengizizwa ngabasiki bebunda kwathiwa usehlala ephumula uganile. Mathonsi. Manje mfana ngoba uzwa ukuthi useganile isikhwele sivuka sima ngezinyawo usuqhamuka nje oqungeni usuzomfuna lapha. Nkululeko. Ngasuke ngaboshwa kanti nalokho engaboshelwa khona kungenxa yakhe njalo uPhindisiwe. Ngangithi ngiyakuza kanti umlungisi uzithela isisila. Ngangithi ngiyakhuza kanti umlungisi uzithela isisila. Mathonsi. Ake uhlube udlubu ekhasini naxatshaniswa yini nale ngane? Kubuza uMathonsi ecijise izindlebe. Nkululeko. Embandaza. Bengingathandi ukukhuluma lolu daba ngoba luyihlazo kakhulu. Yinto ezoniphatha kabi kakhulu lena. Mamhlongo. Ngokucasuka. Hey, khuluma wena, ungasitsheli ukuthi sizophatheka kabi. Yithi abehluleli balokho. Nkululeko. Kangichaze ngale ndlela bakwethu. Bengingumshayeli wamaloli amakhulu athutha impahla ngihamba nginqamula amazwe. Yikhona okwadala inkinga. Ukugcagcaza kwegundane kwadonsa namehlo ngoba phela niyazi ukuthi akumgcaco ungenazibukeli. Mamhlongo. Esecijise izindlebe namehlo angasacwayizi. Khuluma wena, liyashona ilanga. Nkululeko. Ngithuka sengizizwa zithamundwa ebhasini engangiyigibele ngiya ekhaya ntambama. Lento ngiyithola ngehla ebhasini sekuthi ukuhlwayihlwa. Lapho ibhasi isingilungiselela ukuma nje esitobhini ngizwe izalukazi ezimbili zincinzana zikhombisana ngoPhindisiwe ukuthi nakhu lokhu okuchithe umuzi kaMabhekadlule. Mathonsi. OMantibi laba bakhuluma nje bayakwazi yini? Bakubonile ukuthi wehla khona lapha? Nkululeko. Yebo, izalukazi ezingazi kakhulu. Ngingazi-ke ukuthi kwakuyindlela yokungidonsa ngendlebe ngalokho okwenzeka emzini wami. Ngathi noma ngithanda ukucijisa izindlebe kwabonakala ukuthi kangisezwa kahle ngoba ngangimangaliswe nguPhindisiwe ukuthi ubuyaphi sekuhlwile nje. Mamhlongo. Ngokumangala. Nxa umbuza waphendula wathini? Nkululeko.
wakhwela phezu kwendlu wabhoka ngolaka ngagcina ngilugoba uphondo kodwa ngasho ukuthi kalikho iqili elizikhotha emhlane. Nangempela kwaba njalo ngoba lento eyaqhubeka ngagcina nginxusa emsebenzini wokuthi bangasangikhipheli ngaphandle sengibeka izizathu zokungaphili kahle. Nangempela bangipha indlebe ngasebenzela ngasekhaya. Kuyilapho izinto zase zizonakele kakhulu ngendlela yokuthi ngobunye ubusuku ngangithukuthele ngivevezela ngacishe ngambulala. Kwabe ukuduba kwakhe emzini wethu. Mamhlongo, ngishilo baba ukuthi umgulukudu lo. Ubani obengahlalela ukudukuzwa imihla namalanga? Wena kawazi ukuthi wathinta abafazi uthinta imbokodo? Uyisilima sakuphi esingazi ukuthi abafazi kabesezona izimbongolo lezi ezazibulawa yinduku ngokukhwehlela nje? Umthetho wenzelwa lokho-ke ukusivikela kuzixhwanguxhwangu ezinjengawe nje. Asukuma aqonde ekhishini eyohlola iy'mbiza zakhe. Mathonsi, awukahle Mamhlongo. Qhubeka wena mfana, manje uma ubumthanda wangamlandela ngani njengoba usukwenza manje emuva kweminyaka emihlanu yonke? Nkululeko, ekhuluma ngephimbo elilusizana. Ewu, kuyilapho izinto zaqala ukonakala khona. Ngamlandela baba emuva kwezinsukwana, kepha ngangihamba ngibuye ngilambathe ngingazange ngilubone uthana lomzimba wakhe. Mathonsi, sewake walubhunga lolu daba nabakubo? Nkululeko, zwana-ke baba. Unina wayelokhu ecasha ezintangeni engibheca ngodaka emehlweni. Uthe esuka wathi akalona iphoyisa likaPhindisiwe uma ngimfuna ngiqonde kuyise eNqamanqeni ngaphesheya kwenciba eKoloni. Mathonsi, usubuya ezinkalweni mfo kaGubhela? Nkululeko, ikhanda lapheka lavutha lapha kimi. Ngaya kabili kathathu kwamakhunga ngabona ukuthi ngishaywa ngemfe iphindiwe. Nami sekufanele ngihuquzele njengebululu ngigadle kungazelele muntu. Ngase ngibonile ukuthi lo muntu ulapha ezaleni. Mamhlongo, uyazi ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye akakipitile kepha ugane ngokusemthethweni lapha kwaMathonsi? Nkululeko, ngikwazi kamhlophe lokho. Ngixoxa ukuthi kwamakhunga balamukela kanjani ilobolo lomuntu owalotsholwa wathelwa ngenyongo ngenye indoda. Phela umlobokazi uthelwa kanye ngenyongo. Mathonsi, ngiyakweshwama lokho engikuzwayo Gubhela. Nami bengingeke ngivume ukuthi uThamsanqa aganwe unkosikazi wenye indoda. Nami ngokwazi kwami owesifazane uthelwa kanye ngenyongo. Ngamanye amazwi isibongo sasemshadweni safihlwa kuze kube namuhla. Pho kungani usamlandelela ngoba usuyazi ukuthi uganile? Nkululeko, mhla bezomethula emagcekeni kwamathonsi abakwamakhunga bathi usagcwele yini? Engizibuza khona ukuthi ngokwebelungu ingabe umthetho uyavuma yini umuntu ashade engahlukanisile kuqala? UPhindisiwe ulubambo lwami, ubufakazi nibubonile ngibendlala phambi kwenu kwamehlo enu. Ngike ngathi ukuthalalisa kepha ngizwe ukuthi ingane yami iyahlukumezeka. Mamhlongo, unethika yini mfana? Unezinye izingane uPhindisiwe? Zingaki? Ebuza ngokumangala. Nkululeko, zimbili, umfana nentombazane, uNokwethemba noThemba lakhe. Mathonsi, naye ngokumangala. Nansi imhlola webantu. Wensizwa uthi kawumbheci ngobende engaludlile umakoti? Nkululeko, lutho baba. Elimsulwa iqiniso leli engilikhulumayo. Mathonsi, lunzima lolu daba. Akuyona into yokuthathelwa phansi. Ndodana, kalikho eliyosangcobhe engingakuphathisa lona.
Lolu daba kufanele ngithi ukulubhunga noThamsanqa ngizwe ukuthi wazini yena ngalolu daba. Kuyilapho-ke imindeni yomibili yakwaMathonsi neyakwaMakhunga kuyodingeka ihlanganise amakhanda. Singeshaya amabheka angaka kanti isibaya sakwaMakhunga sisabhonselwa yizinkomazi zakweminye imizi kanti sinqunyelwa odengweni yini? Uyasazi-ke isiZulu mfana, siyasho ukuthi nelengqwele liyopha. Nathi saphunduleka, Nkululeko eSukuma. Ngiyabonga baba ukuthi ningiphe indlebe namuhla. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuziphatha kwami okokuqala ngifika lapha ekhaya. Kwacishe kwasuka uthuli lwezichwe, isidingo singekho. Nxa ucabanga kuyokwenzeka nini lokho, Mathonsi? Ngilinde ngize ngilibhoboze ithumba uThamsanqa. Kuyothi lapho libuhlukayo iyobe inkonjane iwele enkundleni. Ngiyokuthinta ukuze siphume nekhambi ukuthi lolu daba siluphetha kanjani. Nkululeko. Ngibonga kakhulu baba nawe mama. Avale isicapha. MaMhlongo, uyangizwiswa kodwa baba? Ingabe yiyona le mfihlo abekhuluma ngayo umakoti izolo? Mathonsi. Ngimiwe yisidwa nkosikazi. Lo mfana uyakwazi ukungcwaba umuntu ephila. Akulona iqiniso alikhulumayo. Kungenzeka ukuthi kanjani abakwaMakhunga basenze okubuhlungu kanje kanti sasize ngobuhle? Sabalobolela kahle. Ubulanda ababekhuluma ngabo babebususela kuphi kanti? MaMhlongo. Ngimthanda kangaka kodwa lo mntwana. Sengithanda ukuba nenkingana ngozipho zonke. Hhayi kodwa mangiyikhiphe ingane kulokhu. Esukuma ebambe umlomo uMaMhlongo eyosethela ekhishini. UMathonsi ehlezi yedwa kusofa kudlala amagama kaNkululeko ezindlebeni zakhe. Akaphuthume afike sizolubhunga lolu daba, mhlawumbe kukhona akwaziyo ngalo. Iyaphela-ke inkundla yesibili, isigcawu sesibili. Mfundi, ungakhohlwa-ke ukuthi usubscribe, ulike, ukhomente. Until we meet.